Ngiyabaza abalandeli bami. Ngikhuluma le video lena ukuthi imfice umnikazi. Njengoba kuphela isikhathi eside kanjena ingane yabantu igeza iphuma eshaweni ingabophanga ngisho nethawula idabula lapha ekitchen iziyofika le idabula lapha sitting room idlule nje laphambi kwakho lapha uzibukisa iTV awusumuntu weTV wena mara uzibukisa iTV ngesizathu ukuthi ufuna lale kucala ukuze wena uzofika uyilalise. Ngithi ke njengoba ungamenzi lutho kuphela leminyaka le ufuna ukungitshela ukuthi sekhohliwe yini lokho wamzwisa kona ukuze avume ukuzoshada nawe, avume ukuzohlala nawe. Njengoba umbona umntana abantu uthi usasemncane, awucabangi ukuthi uyalunywa naye na. Ngiyazi ukuthi nizophendula ngendlela phela. Ngiyazibuzela nje emadodeni. Anicabangi ukuthi umuntu wesifazane lo ombekile lapha endlini wamthengela igrosa washiya ngisho nesikhiya semoto ukuthi mangabe khona okushodayo bazothatha naliya imotonyana encane ekhona lapha ni-i10 bagijime bayothenga konke uyakwenza futhi ngikushayela izandla mina ngopha. Ngithi kodwa awucabangi yini ukuthi njengoba sekuphela iminyaka noma kuphela unyaka wonke singasayi ku3 years, ngiyazi bakhona ba3 years no sex, kodwa singasayi ku3 years kuphela i6 months kwaphela unyaka. Lo muntu wesifazane awucabanga ukuthi efonini uyahlangana namavideo lawa asila ngoba ubona kunama social media, uyabona kunabo TikTok kunabo whatever, kunemikhiba kunabo YouTube kunabo Google. Awucabanga ukuthi uye mhlawumpeni angene kulezo zinto lezo abone ukuthi hey abantu abasemathandweni benzani, mina ngagcina nini. Ucabanga ukuthi makafika kuleyo mizwa leyo wenza njani?